Molweni nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu, inkulu ke indaba ke lapha nawe ngane zakwethu isivele yagila imanga ke lapha ke ingoma kakhuzani ke lapha nawe ngane zakwethu. Ekseni kade sibabaza ke lapha ukuthi ke isishaye u500,000 ke lapha ngeinsuku nje ezimbili iphumile. Kodwa ke manje intambama ke isivele yashaya imiliyoni ke lapha nawe ngane zakwethu ukuthi ikwazi ukwenza u500,000 ngosuku lengoma. Ukuthi mayiqhubeka kanje kusho ukuthi ke kusekuningi ushintsho oluzokwenzeka ke lapha nawe ngane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalama viewers ke angena kule ngoma wengane zakwethu. Ake sidibane lapha comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile, cenza subscribe kuzene phela ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha. Siyi channel siyabonga.